Sanibonani, igama lami nguNoma India Sakha, ngineminyaka engama-60. Mndeni wami omuhle, ngizocela ukunibonga kakhulu ngokungeseka ngidlulelwe umyeni wami. Ukuthi-ke okumbi nje kunakho konke, umyeni wami ubulewe layikhaya. Ngenxa yomhobholo. Futhi ke omunye wenu la ekhaya ubazi ngaleli tulo leli. Wena Andi, ngisho wena ubuwazi ngayo yonke lento. Umfowabo umyeni wami ehlela ukubulala umyeni wami kodwa wena uzange uzusho lutho. Bhuti, emva kwayo yonke into akwenzele yona umyeni wami, ngathatha isinqumo sokumbulala. Lungile, lungile, kodwa angeke uze uthole ngisho.